Liyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu ukubhombela isitimela samaMpondo babamkhulu mkhulu phakade ami. Njengoba uShembe wayephumule khona emzini wakhe eBhekuzitha, emngceleni wayo iMadlankala nalo uGobandlovu, kanti wayezisondezela yena uCharles Dube, owayeyisisebenzi sawo uhulumeni wamaNgisi, owayesehambe ibanga elide ehamba ezingela phela yena uShembe namaNazaretha. UCharles Dube njengoba wayesebenzela uhulumeni wawo amaNgisi wayesemkhankasweni wakho ukuthi ufuna ukujova amaNazaretha. Kodwa amaNazaretha ayesemehlulile ngoba phela ayelalela lona izwi likaShembe ukuthi aze angajovi, kanye nazo izingane zawo ezincane ezizelwe zize zingaguli. Njengoba uShembe wayengafuni phela ukuthi amaNazaretha adle zonke lezi zinto angazazi ezayifike nawo abelungu, ama-processed food. Wayefuna ukuthi amaNazaretha adle ukudla azilimele kona okuphuma emasimini. Lokho kwawacasula kakhulu uhulumeni wabo abamhlophe ukuthi amaNazaretha awafuni ukungena kule system yawo amaNgisi, awafuni ukudla lokhu kudla okunobuthi futhi awafuni ukujova. Asazi ukuthi yini lena engaka ayithenjiswe yona uDube, noma kwakuyisikhundla esiphezulu ukuthi uma enganqoba nje ukuthi amaNazaretha agcine ejovile. Njengoba esezingele uShembe waze wazomtholela khona lapha eBhekuzitha, ufikele lapha ukuzoncenga uShembe. Uyamchazela ukuthi amaNazaretha akho Shembe awafuni ukujova. Mhlasimbe baba, uma nawe ungavuma ukujova, nawo amaNazaretha azovuma ukujova. Ngiyakucenga baba, uma abantu bengabona ukuthi nawe sewujovile bazovuma. Bamncenga eside isikhathi uDube encenga uShembe ukuba ajove, kodwa uShembe waphenduka ngokukhulu ukudinwa. Wathi, mntanami ngeke ngize ngijove, koze kube uNkulunkulu uyangithatha ngingajovile. Lo mzimba akuwona owami ngokaNkulunkulu. Wathukuthela wathelwa ngamanzi uDube ngoba wayesethembile ukuthi uzovuma uShembe. Washikila kanjalo uDube wahamba. Ngakusasa ekuseni uShembe wayalela amaNazaretha ukuba kuqoqwe yonke imithwalo kubanjwe uhambo phela olubheke khona obunjini. Baphuthuma sona isitimela ababezosigibela khona eMhlathuze kude buduze nakhona eGobandlovu. Leso sitimela sasiya eGolela. Inhloso yakhe uShembe ufuna ukuya kulo kwelasenyakatho eyovalelisa khona, njengoba wayesevalelisile emaMpondweni waze wazofika khona emachunwini nakhona lapha kwelasePortlandfort. Kodwa kuzo lezi ndawo akakhohliwe yile ntshumayelo yakhe ahambe iphindaphinda kuzo zonke lezi ndawo ayehamba kuzo. Nakhona ePhakameni wayishile le ntshumayelo yakhe yokuthi uyaba njengomakoti. Wayeze asho ukuthi ngizokwabela bonke abantu njengemisebenzi yabo. Wena owake walala neNdiya uwumuntu omnyama, laba linye, lala namaningi. Nawe wakwalala nomlungu uwumuntu omnyama, waba munye. Ngiyakwabela namhlanje, lala nabelungu abaningi ukuze ungazisoli. Uma ususesigodini sosizi, ungabalisi uthi ngaze ngahlupheka kangaka esigodini sosizi ngomuntu oyedwa. Waqede lapho waphendukela kwabanye wathi, nawe-ke owabulala umuntu waba munye. Ngiyakwabela namuhla ngithi babulale babe baningi noma babe 10 uze ungazisoli uma ususha esihogweni. Ubalise uthi sengisha kangaka ngomuntu oyedwa nje. Waqeda lapho wathi, nawe ntombi eyake yaphanswa umlungu, leso sandla somlungu
asinakusuka. Nawe nsizwa wakwalala nomlungu waba munye, lala nabelungu abaningi kuze ungazisoli uma sewusha esigogweni. Uthi sengiyasha kangaka ngomuntu oyedwa vo. Nawe futhi ndoda owakwaphinga nomfazi wenye indoda, wenze futhi nabanye abafazi kuze ungazisoli uma sewusha esigogweni. Nawe sela untshontsha izimpahla zabanye abantu, ntshontsha eziningi kakhulu ukuze ungazisoli uma sewusha esigogweni. Nawe mthakathi othakathayo, wenze kakhulu ukuze ungazisoli. Nawe nkosazana ophoxa ushembe ngokulala nabafana, wenze kakhulu ukuze ukhulelwe. Nawe-ke othanda ukona, qhubeka wone kakhulu. Ngiyakwabela ukuze ungazisoli uma sewusha esigogweni. Waqede lapho ushembe wathi, nani-ke enenza okuhle, namhlanje ngiyanabela ukuthi kwenzeni lokhu okuhle kakhulu ngoba umvuzo wenu wasezulwini. Bonke abantu bayokwamukela umvuzo wabo ngemisebenzi abayenza lapha emhlabeni. Leyo nkonzo yakhe ushembe yayenza bonke abantu babebheke phansi, yayingemnandi. Naye phela ushembe wayeyenziswa yiko ukuthi ubone phela amaNazaretha amaningi esesigodini sosizi ngenxa yako ukuphula imithetho. Saqhubeka njalo isitimela ababesigibelile khona eMhlathuze, saze sayofika khona endaweni yaseMtubatuba. Isitimela sathi sesifike khona eMtuba sama, sisalinde bona abantu abazogibela phela esitimeleni. Ilapho ushembe wathola khona ithuba lokuba aphume esitimeleni ayozihlalela ngaphansi kwesihlahla. Wazwakala esememeza ushembe, ememeza phela yena umfundisi uNgoma. Waphuthuma ngokushesha umfundisi uMngoma eya kuye ushembe. Wabe sethi ushembe kuye uMngoma, uyayizwa le ndoda ememezayo lapha esiteshini? Awuyilalisise kahle uzwe ukuthi ithini. Le ndoda elokhu ihamba ikhuluma kuzo izixuku zabantu, nakhona esiteshini sawo amabhasi. Abantu sebeze baba isixuku esiningi impela, sekukhona nabo abelungu imbala. Iyamemezela le ndoda, sakushumayela ukuthi ushembe phela useyahamba emhlabeni, isikhathi sakhe sesiphelile. Bonke ababedlula lapha ngasesiteshini sawo amabhasi babema belalele le ndoda ichaza le ndaba yayo. Waqhubeka ushembe wambuza uMngoma ukuthi ithini le ndoda, noma umfundisi uMngoma wayizwe kahle le ndoda ukuthi ithini, kodwa wehluleka ukuchazela ushembe ukuthi ithini. Waphendula ngabo ukuthi angiqondi kahle baba ukuthi ithini le ndoda. Phela umfundisi uMngoma wayengathandi ukuthi ushembe ahambe, njengoba wayethembele kuye ukuthi anakekele umndeni wakhe. Wayezefise nakho ukuthi sengathi ungahamba yena kuqala ukuze ushembe asale emlondolozela abantwana bakhe ebafundisa. Ushembe wabona ukuthi uMngoma uyamfihlela okwakumenyezelwa yile ndoda. Wabe seyikhweba le ndoda wayinika u-R1. Yabonga le ndoda. Le ndoda yayimemezela phela, yayingamazi kwenaye ushembe. Yayingaboni ukuthi ikhuluma ngomuntu okhona bude buduze lapha. Asazi ukuthi le ndaba yayithathephi. Emveni kwalokho ushembe wabuyela esitimeleni ngoba sase sizohamba isitimela. Sahamba njalo isitimela saze sayofika khona esiteshini saseBiyela. Bathi mabefika lapho base bayehla kuleso siteshi baya emzini wakwaMabuyakhulu esizweni senkosi uMadlaka Myeni. Ushembe phela wayemenywe yilo ikhehla lakhona kwaMabuyakhulu okwakuthiwa uGwalagwala.
Leli khehla lakaMabuyakhulu lalizoshadisa phela indodakazi yalo nomfana wakwaMdletshe. Njengoba babefike lapha emzini wakwaMabuyakhulu kuLwesihlanu, okusho ukuthi babezolinda beze behambe emveni kwawo umshado. Liyaguqa lapho iGumgedlela, Mzulu amafutha omkhulu, into emnesiwaphade alo.